Sanibona, phinde ngibingelele nje ngaleli thuba namhlanje ngaleli hora ngalomzuzu. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu othandekayo, uNkulunkulu ongumlondolozi, ongumsibekeli, owakhile ekusithekeni kophezulu konke, ongcwele kaSomandla, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke, okhazimulayo nsuku zonke, osithanda nsuku zonke, osithanda wonke amalanga. Lisho njalo nje iculo kodwa-ke lisuke libheke ngakithi ukuthi ngimthanda wonke amalanga. Angimthanda wonke amalanga uJesu. So kubalekile ukuthi simthande nsuku zonke ngoba naye usithanda nsuku zonke. Ngabe bakhona yini abantu abathandanayo mhlawumbe abasemshadweni noma abakubudlelwano thizeni abathandana ngayizolo ngakusasa basathandana, bathandana nekuthange ngalela langa basathandana? Cha, but olweqiniso uthando olwansuku zonke, uyaqinisa intshisekelo ya everyday. If umuntu uzimisele nga something, uzimisela ngayo nsuku zonke. If uzimisela ngokuphasa imaths, uzimisela ngayo nsuku zonke ngokuthi uyipractice, kubonakala ngezenzo zakho za each and every day, za daily, ngaso sonke isikhathi. Fana nokuthi kuncelisa umntwana, into enziwa zonke izinsuku, tshengisa ukuthi uyamthanda, ufisa enze njani, ufisa akhule, anakekeleke ngaso sonke isikhathi. So nathi singabantu bakaNkulunkulu kumele hlezi sazi ukuthi izulu lisithandile, izulu lesasibekele, izulu lisenzele umusa. So ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu asenzela kona, kumele nathi simbonge ukuthi simtshengise the very same love asitshengisa lona uJehova, umdali wezulu nomhlaba. Ngoba njengokusidala kwakhe uyayenza yena yakhe injongo, uyadlala yena yakhe indima, uyawenza wonke ama-responsibilities akhe. Responsibility yokuqala uNkulunkulu enza isiqinisekiso sokuthi ngempela uyayigcina, uyabaphilisa abantu, akuphilise ungumkhulumoni, akuphilise untshontshile, akuphilise uwebile, akuphilise ubulele. Cabanga into enkulu kangakanani kodwa uNkulunkulu aqhubeka akuphilise ubulele unjalo. Akuphilise ungumqambi manga, ungumhlebi, akuphilise umuntu oxokozelayo, uxabanisa abantu, ohlukanisayo, akuphilise wenza zonke izinto ezinengekayo phambi kaNkulunkulu. Incwadi ezakha isho njalo ukuthi kunezinto eziyisithupha yebo ezisikhombisa ezinyanyekayo kuNkulunkulu. Abantu abakhipha igazi, abulala igazi elingenacala, abaxabanisa abazalwane, abahlebi, zonke lezi zinto ezinengekayo ezisikhombisa uNkulunkulu azinyanyayo. Kodwa kukhona isikhathi lapho khona thola ukuthi umzimba womuntu noma umuntu uziphula zonke, kodwa uNkulunkulu aqhubeka akuphilise, aqhubeke akugcine. Izithunywa zikaNkulunkulu ezibonisa izinto ezinkulu lapha emhlabeni, thola ukuthi azenzi lutho ngalokho, thola ukuthi azinendaba nalokho, thola ukuthi azazi ukuthi kumele zenze njani, kodwa uNkulunkulu aqhubeka akuphilise. It's like uthola umsebenzi, emsebenzini iboss yakhe ikubona ukuthi hayibo lo umsebenzi wakho ukwasha izitsha but akayiwashi izitsha, ubhizi uxoxisa abanye abayiwashayo. Hayibo lo umsebenzi wakho ukuthi apheke la as chef kodwa akapheki. Njalo kutholakala kuthiwa kumenu khona ukudla ongekho, khona ukudla ongekho available. Lo umsebenzi wakho ukuthi ngaso sonke isikhathi advertise lenkampani kodwa libele kuqhuma ama-advertisement afanayo each and every month. The marketing department ilibele liqhuba izinto ezizodwa, izinto the boss realizes, akubone lokho kodwa aqhubeka athi hayi aqhubeka asebenze, aqhubeka asebenze. Ungumdayisi but awudayisi, uyayihlalela nje uyibukele. So hayi aqhubeke kanjalo. So bantu bakaNkulunkulu, in as much as ngathiwa aqhubeke kanjalo zilime ziyetsheni, khona langa limbe, langa linye, langa lihlungu ekuyothi ngaleso sikhathi uNkulunkulu esekhathele ebese kucaca ukuthi ngampela izenzo zakho zobubi bekade zikulidela la, bekade zikwenza ufanele ukuthi ube kule ndawo noma uphile ngale ndlela. Khona la ngalimbe lapho khona lo basi wakho ekubona ukuthi awusebenzi kodwa kuyeke, uyothi ngelinye ilanga akuhlalele phansi, akubalele, akuvezele ikhamera athi buka, wawuhlala uround nesihlalo, wawuhlala ube busy nocingo during working hours, wawuhlala uxoxa uleve izindaba, wawuhlala wena ngelunch, ilunch i1 hour wena uspend 2 hours, wawuhlala wena wenza ukuthi nokuthi. If ikhampani edayisa ukudla wawuthatha ngisho istock, wawuthatha ngisho istaff, wawuthatha ngisho ama-products wethu wasebenzise, wawuthatha ngisho izingubo what if it's a retail company, wawuthatha izingubo behind closed doors, sikubuka nje sithi hey lokhu buyazi. So ngaso sonke isikhathi bantu bakaNkulunkulu,
Ake kumele saze siqonde ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba esekhaya ezulwini ubona yonke into eyenzakala lapha emhlabeni. Ubona yonke into eyenzakala lapha emhlabeni ngezinyawo zakho oyenzayo, izinyawo zakho ukuthi zihamba zifikephi. Ubona yonke into oyikhuluma ngezindebe zakho ukuthi izindebe zakho zikhuluma zifikephi. Ubona yonke into oyibuka ngamehlo akho ukuthi amehlo akho abuka ini enengekayo ezongena ngaphakathi kuwena. Abuka izindlebe zakho ukuthi ulalelani, qaphela indlebe zami ulalelani, mehlo ami ubukani, izindebe zami ukhulumani ngoba uJesu usezulwini uyabona emhlabeni. So kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi qaphele konke esikwenzayo lapha emhlabeni esikhandlekelayo mihla yonke ukuphila kwethu, because umdala wensuku uJehova umdali wezulu nomhlaba ukubona konke okwenzakalayo, ukubona konke okusibekelayo, ukubona konke okungama actions esiwenzayo nendlela esiphila ngayo lapha emhlabeni. Ebesiyabuka ukuthi no beze bengambekelanga ukuthi ayofeba lapha emhlabeni kodwa uyafeba anyways, but it's okay, akaqhubeka anikeze another 5 years. Yazi bengambekelanga ukuthi ayoba yi-assassin emhlabeni, ayoba umbulali, but uyakwenza anyways. Noma eseney'dumbu eziwu-50 njengamanje sezingaphansi komhlaba ngesandla sakhe, ngesikhali nangokwenza kwakhe, but aqhubeke ngempilisi mhlasimpe ngelinye ilanga uyothola ukuphulukisa. Umdali wezulu nomhlaba ukubona konke okwenzakala lapha emhlabeni, ubona zonke izinto ezenzakala ngempilo zethu, ubona konke esikwenzayo, konke esikhandlekelayo, konke esikucabangayo, konke esizindla ngakho, konke esikufisayo. Ebesenza isiqinisekiso sokuthi if singizithunywa zakhe, sizisebenzi zakhe, uyasinikeza konke okusifanele ngendlela nangomzuzu okuyiwona wona. Kodwa uma kuphela sililalela nokulalela futhi silithobela igama lakhe, sithobela futhi nentando yakhe ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, kunezinto eziningi ezikhona lapha emhlabeni ezifihlakele, but uJehova uyazibona. And uma ezibona uyathanda ukuthi nathi sizazi zonke izinto ezikhona ezenzakalayo, ikakhulukazi engihlezi ngi-emphasize, ikakhulukazi ngendaba yezwe lakwamoya. Izwe lakamoya, it's very important abantu baNkulunkulu ukuthi siliqonde ukuthi izwe likanjani, siqonde ukuthi siphila nabantu abanjani, siqonde ukuthi siphila nezinto ezikanjani. Abanye bake bathi ngesingisi these are just spiritual entities, babizwa ngama-spiritual entities, okulona olunye uhlobo lwezinto abesethi usister wethu, Sister Celestial, ukuthi Sister Celestial wase-America uthi yena ubabiza ngama-passengers. Le moya le engena isebenzisa umzimba wakho, it's like a passenger. Wena udriver ngithi, wena udriver walo mzimba wakho, wena udriver wamehlo akho, but yena as a passenger angene bese yakucontrola, akwenzise something, akuhambise la ikuthanda khona, libele kudrivisa, hayi hamba la as a passenger, because a passenger yona yazi ukuthi ngifuna ukuya eGoli, ngithi yona yazi ukuthi ngifuna ukuya endaweni ukuthi. Unlike keke ama-passengers angene emotweni ngoba ethi le moto ngifuna ukuhamba ngize ngifinyelele nayo la iyakhona. Uma kuthi eGoli ngizongena emotweni yeGoli, uma kuthi eGoli ngiyongena kule moto ngoba nami ngifuna ukuya lapha yakhona. No, bona-ke bangama-passengers ukuthi uma ihleli kuwena ifuna ukucontrol, ikutshela ukuthi iya kephi, turn left, turn right, just like i-Uber. I-controlwa yi-passenger, not the driver. So wena uluphi uhlobo lwe-transport? Are you the taxi or uyimoto encane, private car? If you are a private car, then you are being controlled as the driver. You are being told ukuthi iya lapha, uye lapha, not knowing ukuthi le passenger le kuwena izokuhambisa ikufikise kuphi. Mhlasimbe le passenger kuwena nje la ikisa khona, it's a destination lapho khona uzobanjwa khona kamnandi inkunzi emotweni yakho, ukhishwe ulahlwe kanjalo. Mhlasimbe le passenger la kuwena izokuyisa nje kahle lapho uzofika ubulawe khona. Or are you a taxi driver? Okuwena uzotshela i-passengers ukuthi lalela, either uyahlala la emzimbeni, makuthi uyala siyakhona, mongayi la siyakhona, sala. Siye eGoli thina. Makuthi awuye eGoli, sala. Uyaphi? Uye eMpangeni, hamba uyothola itaxi eMpangeni. Uyaphi? Uye kwenye indawo, hamba uthola itaxi kwenye indawo. So kumele sizazi thina abantu ukuthi siyaphi. Kumele uzazi wena muntu ukuthi uyaphi, ulazi kusasa lakho ukuthi izophelelaphi, uyazi imvelaphi yakho. If wazi imvelaphi yakho, uzazi ukuthi ungubani. Wazi ukuthi udalwe umdali wezulu nomhlaba, uJehova uNkulunkulu wenze konke. Uzazi ukuthi imvelo yakhe yonke ihlalela ukuthobela nokwenza intando yakhe. Uzazi ukuthi konke okwenzeka lapha emhlabeni kwenzeka ngesandla sakhe, ngokusizwa nguwena, ngokusibekelwa nguwe. Uwazi uqonda zonke izinto ezenzeka lapha emhlabeni nezinto ezokwenzeka. Uzozazi ukuthi uyaphi. But if undikaze bena uyishangapha uzenzela umathanda, ngeke uzuzazi ukuthi uyaphi. Ama-Uber ayacontrola, atshelwa i-passenger ukuthi siye endaweni ukuthi, atshelwa abantu abagibelile ukuthi siye endaweni ukuthi, and then they get paid for it. And uyini wena? Are you an Uber, Bolt or InDrive bani? La uzotshelwa lo ukuthi siye endaweni ukuthi, mesekise endaweni erongi, uyobona phambili, uyokhala uyithulise.
in the name of ngizokukhokhela. And another thing that is a huge difference ukuthi in these Ubers umuntu uzakhokha mase kufike lapha kwi-destination. Methanda ukuthi masifika kwi-destination aphume ngi-staff noma aphume fast abaleke. Uzoyithatha leyo mali leyo because usomthathe wambeka. Ayisakuyenze njani? Awusayitholanga imali yakho. But in taxes uthi ugibela kukhokhwa same time. Angiphathi kama-taxi aya endaweni ey'kude long distances kukhokhwa ingakasuki ngisho ukusuka itekisi. Isavuliwe mase kubona ukuthi okay sigcwele alright asicheckeke asilungiseke. I remember nje even when it comes to buses ebhasini awungena ungakhokheli uqala ukhokhe unless if ungena ngetikiti if ibhasi yakude. But if it's local buses or from town to a township or from town to villages uyakhokha lapha ya bese uyangena ukhokhe bese uyangena. So which mode of transport are you? Because when you drive ekugcineni kosuku but udriver yiphi imoto? Yabo lo mzimba wakho lo uyidokodo likamoya kaNkulunkulu futhi uyidokodo la yonke imimoya. Same as imoto ingahlala nanoma ubani, whether ngahlala umntwana, ngahlala umuntu omdala, ngahlala ugogo, ngahlala umalume, ngahlala nanoma ubani, nanoma kanjani. But kubiza ukuthi umshayeli yena uyaphi. Uzocontrol laba abahleli la emotweni yakhe. Laba angabazi ukuthi bangobani, angabazi ukuthi bofinyele lapha. Guess what? Bayazazi bona. Bayazazi ukuthi bayaphi, bayazazi ukuthi ufuna ukufinyelela kuphi. You are the only one angazuthi akazazi. So as the driver, you need to decide namhlanje ukuthi ungu-driver wayiphi imoto, ungu-driver wayiphi inqola yomlilo, ungu-driver oyaphi. Singabantu lapha emhlabeni siphilela ukukhandlekela umbuso wezulu, siphilela ukukhandlekela ukuya ekhaya ezulwini, siphilela ukusebenzela ukubonana noKristu ngelinye ilanga. That is why umyalezo omkhulu uJehova noNkulunkulu, uJesu kanye noNkulunkulu babohlala ekhaya ezulwini abathanda ukuthi udlulisele kubantu bakhe kulesikhathi sokugcina ukuthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Phendukani nihlengwe nisindise nibhabhadise ngokuba umbuso wezulu ususondele. That's the message that needs to be passed kwizizwe zonke ukuthi abantu abaphenduke nempela umbuso wezulu usondele and uyasondela usuku nosuku. And okubuhlungu kakhulu ukusondela njalo okungenzeka nanoma yinini ukufa. La kuba inkinga khona ila uma ukuthi ufela isonweni khona. So singabantu kumele hleze sazi siqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi siphilela ukukhandlekela umbuso wezulu. So zazi ukuthi ungumshayeli webhasi noma wetekisi noma umshayeli we-Uber. But mina bengathi iba umshayeli webhasi ukuze ngangeni lutho engaliphathanga ithikithi lokuthi liya la ngiyakhona. Ungangeni umuntu engaphathanga umthwalo ukuthi nempela siyahamba naye, sihamba long distance, siyalem ekhaya ezulwini. So ngoba imimoya engcolile iyazazi ukuthi ayiyo ekhaya ezulwini, iyazazi ukuthi ayinasisabelo embusweni wezulu, iyazazi ukuthi ayinasisabelo kuNkulunkulu, iyazazi ukuthi ayinasisabelo ekuphileni okuphakade. Iyazazi ukuthi yona iyobhujiswa ngelinye ilanga. Iyazazi ukuthi isikhathi sayo sincane. Iyazazi ukuthi kungenzeka nanoma yini kuyona nanoma yinini. Iyakwazi konke lokho futhi iyaqonda. That is why ihlalele ukuthi iqhuba abaningi ukuze nabo baye khona lapho. Ukuthi iqhuba abaningi ukuze nabo bayosho njengabo. Ukuthi luthekisa abaningi ukuze nabo balahlwe njengayo. So iba umshayeli webhasi. Uyayi-afforda ngoKristu. Thenga ibhasi yakho njengamanje ozoyishayela uyiqhube. Ukuthi kule bhasi yakho uthi obani abahambayo, obani abayembusweni wezulu, bese uyabavumela ukuthi bangene. Mangithi uzibuza ukuthi obani abahambayo, ukuthi ufune bonke abantu ngokushumela izindaba ezinkulu ukuthi nali ibhasi liyahamba ngesikhathi sokuthi le ndawo nokuthi. Ushumela indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu, ushumela ivangeli, okwesinye sezikhali zamaKristu. Ukuthi kumele sishumele izindaba ezinkulu. Bonke abafuna ukuhamba uthi khalani ebhasini. Bonke abayimisela ukuthi bafuna ukuthi nabo ubone umbuso khalani ebhasini, asambeni.
Ubashumayeze, ubaholele endaweni yokulunga, ubaholele ekubhabhadisweni, ubaholele eqinisweni, ubaholele ekufundeni iBhayibheli, ubaholele ekuzileni, ubaholele ezintweni zonke ngokusiza nangokuthandwa inkosi umdali wezulu nomhlaba, ukuze sonke sizohamba sifinyelele embusweni wezulu. So whoever has found the light must take it and shine it for abanye futhi. Awukwazi uthatha isibani sakho usifake ngaphansi kwetafula, cha, sizokhanyisela abanye. Kwa wena ngeke sikukhanyisele. But kumele usithathe usibeke ngaphezulu kwetafula khona sokukhanyisela bonke abantu including uqobo lwakho. Isikhathi manje sokuthi sithathe isibani abantu baNkulunkulu sisikhanyise ba. Makholwa umsebenzi wenu ukuthi nikhanyise isibani. Ngoba mosibeka ngaphansi nawe asikukhanyiseli kwa wena iqiniso likaNkulunkulu ugcina ulikhohliwe because uthathe leli qiniso leli walifihla walilahla. Uthathe iBhayibheli lakho walibeka edraweni laba ukudla kwamagundwane kwey'ntuli. Nawe asikukhanyiseli, nawe ugcina usukhohliwe, nawe ugcina ususebumnyameni. So siphile esikhathini lapho khona singabantu kumele hlezi njalo sinxusa uNkulunkulu ukuthi asembulele mani ukuthi udingani kithi, asembulele ukuthi ulangazelela ngempilo zethu, asembulele ukuthi kumele senze njani, senze kuphi, ngaluphi uhlobo nangayiphi indlela lapha emhlabeni sisaphila. Ngoba the more singimbuleleka, the more sizozazi ukuthi singobani, the more sizohlakanipha, the more sizoqonda, the more sizodedebini, the more sizoyenza intando kaNkulunkulu ngokuthandwa yizulu nokuthandwa inkosi umdali wezulu nomhlaba. Kodwa uma singambulelekile, singazazi izinto eziningi, singaziqondi, siyohlezi sifiphene engqondweni, siyohlezi singahlakaniphanga, siyohlezi simfuna uNkulunkulu kodwa singamtholi, siyohlezi sikhala, sibe lusizi, sibe buhlungu, sibe yikona konke kubi lapha emhlabeni. Uthi masifezeke isiprofetho sifezeke ngokubi ngathi. Kuthi makufezeka konke kufezeke ngokungekuhle, kungathandeki empilweni zethu. Kabe siyakuthanda yini lokho? Kabe sifuna kube njalo yini? Kabe sifisa ukulahlwa yini? Kanjalo nje. Noma semlangazelela uNkulunkulu esenkazimulweni, sifisa nathi ukuphulukisa, sifuna nathi ukuphilisa, sifuna ukuhleka, sifisa ukumbone enkazimulweni. So isihloko sithi masikhulekele ukwambuleleka, masikhulekele ukwambuleleka. Yo mase kuthiwa sonke siyambuleleka ngezinto nangezimfihlakalo zasekhaya ezulwini. Not just ukuthi umbuleleke kanye, because uma umbuleleke kanye uzoba wow, wow, ukwazi ukuvula umuntu amehlo, wow, ukwazi ambuleleke ukuthi njengoba sekwazile ukuvula umuntu amehlo, wenze kanjani, wenze ngani, uholwe imuphi umoya, yipi kwenziwa kanjani, how can uzibuze all those type of questions, uzibuze yonke lento, phindelela uphikelela khona uzo-understand ukuthi inkolo into ya everyday. Like I said ngiqala kwale video ukuthi ukukholwa kwethu kumele kube into yansuku zonke, hayi into ya Sunday, hayi into yesabatha, hayi into masithanda masikhumbula masicabanga cha, into ya insuku zonke zokuphila kwakho. Every day kumele wazana nenkosi, every day kumele ukhuleke, every day kumele unxuse uNkulunkulu, every day kumele uhlabelele, every day kumele usondele uNkulunkulu ngokuzazi nangokuzibuza ukuthi mina engabe ngimbona yena uKristu esiphambanweni, uKristu enkazimulweni. Into kumele sibuze njalo insuku zonke ukuthi ayibo engabe ngihamba ngakho yini. Because even when it comes to, ama-trainings emsebenzini, mhlawumbe usanda kufika emsebenzini noma ufundela ukubhaka noma ufundela whatever uyifundelayo, uthi ekufundisa lokufundisa ukubhaka ulibele ubuza ukuthi ngifake ubisi olwanele, ngifake ushukela u-right yini, ulibele umbuza because awufuna ukwenza kabi, uyafuna lamakhekhe aphume, uyafuna ukwenza ize ufunde uze uhlakaniphe ize uyiqonde yonke lento. Noma ufika emsebenzini ulibele ubuza ku-supervisor yakho, ngiyenza ngakho yini, ulibele ubuza ku-manager yakho, hayi bo kusa right yini. But kuNkulunkulu siyayisileka uku-understand ukuthi naye kumele simbuze ukuthi sisahamba ngakho yini endleleni yakho Nkosi, sisayenza yini intando yakho ngendlela othanda ngayo, ngendlela ekuthabisayo, ngendlela ethokozisayo wena Nkosi. Sisahamba ngeziyalezo zakho yini, noma sesiyihola thina, noma sesihambela inkanuko zethu, noma sesihambela ngokuqonda kwethu, noma sesihambela ukucabanga kwethu, noma sesihambela nanoma ingayiphi indlela ngokwehlukana kwazo lapha emhlabeni.
So ikona kumele sikwazi siqaphele ngaso sonke isikhathi, sikhulekele ukwambuleleka ezintweni zonke. Khona sizodede ebini, khona sizoqaphela, khona sizokwenza intando kaBaba uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Khona sizosinda ekufeni, khona sizosindiswa ekulahlweni. Ngoba uKristu ulangazelela ukuthi sisinde. Nathi silangazelele ukufika khona le. Ngoba uma silangazelela izenzo zethu zizolibele lungiseka njalo, zilibele lungiseka njalo, silibele siqondiseka ngaso sonke isikhathi size sifinyelele lapho umdali wezulu nomhlaba esabela lona nombuso wezulu siwubone lo awuletha lapha emhlabeni okuyizulu elisha nomhlaba omusha ekulotshwe ngawo encwadini yesambulo chapter 21 athi verse 4 aze sisule izinyembezi emehlweni abo, ukufa akusayi kuba khona, usizi, ukukhala, ukudabuka, konke sekudlulile. Bheka umhlaba omusha. Kuzodlula konke lokho kusithwalisa kanzima, ongekho right, ongekho mnandi ezimpilweni zethu nasemphefumulweni yethu esibhizi esibhekene nakho njengamanje. Kuzodlula konke, kuzodlula kushabalale engazuthi akaze kwaba khona. Kushabalale kuhle kwamazulu ebona ilanga. So bantu baNkulunkulu kumele sikwazi siqonde kakhulu ukuthi uma ngathiwa siyambuleleka siziqonde zonke izinto, akekho ongasala, akekho ongafuna ukubuyela emuva. Yazi sengibonile lapha emhlabeni ukuthi kuthatha ukuthi izinto eziningi abantu bayibonele bona mathuba ukuze bakholwe noma benze okuthize. It is true ukuthi in most cases kuthatha ukuthi umuntu ayibonele athi hayibo ngifuna ukuyibonela ukuthi uqinisile yini mawuthi alokhu bisi lapha eSpa hambe eShoprite ngifuna ukuyibonela. Ngizothi mhlawumbe kugcwele umoya wobuThomas khona ngokubona. I don't know. But ilezi bajesu ukukholwa umoya wobuThomas okukholwa ngokubona. Bathi sebebonile benze ini? Lutho futhi. Thatha ukuthi abantu bazibonele kuyiqiniso futhi uma kusakhulunywa nje abantu ababe nendaba. The fact that awukamthinti angekaze yizwe lento izoyingenela ngapha iphumele ngapha. Futhi ngenxa ukuthi akakenzeki lutho empilweni yakhe, akakabi na impact na lutho. Kufana nje nokuyithelela amanzi emhlane wedada. Okuyinto eyingozi kakhulu ngoba nanoma ungaboni kwenzeka utho manje noma namhlanje, hello kukhona futhi kukhulu okwenzakalayo noma kuzokwenzeka. And uma sekwenzeka ngalena ethuna esihokweni uyokhala uzisole. Siphela emhlabeni lapho khona zonke izinto abayalezwa ngazo ukuthi lento izokubulala, le ndlela izokubulala, le ndlela izokulimaza. The fact that akamlimazi namhlanje ukuthatha kancane lokho. The fact that akambulali namhlanje ukuthatha kancane lokho. The fact that akakamenzi lutho, akakamthinta, akakamchobozi ukuthatha kancane. Akuthathi ukuyenza kanye into ukuze understand ukuthi inobungozi kangakanani. But kuthatha ukuthi yakhelane because imoya iyahlukahlukene lapha emhlabeni. And mawusamncane usafuna ukukhula kuwena, angeke uze ukwenze lutho. Imagine ingane ibelethe esanezinyanga. Ikhona into engakwenza yona ingenamazini. Hlobo. Ayikakwazi ukuhamba lento. Ikhona into engakwenza yona. Hlobo. Ayikakazi lutho, ayikakahlakaniphi. Ikhona into engathi i-bad impact noma engalimaza wena ngaye lo mntwana. Nhlobo ayikho. But imagine eseyazi ukuthi ummese. Eseyazi ukuthi isibhamu siyisibhamu. Eseyazi eseneminyaka ewu-25. Eseyazi ukuthi upoison upoison. Eseyazi ukuthi imali iyimali. Esefuna ukuthwala ngawe mawakhe kodwa ubamthwala 9 months. Esefuna ukuthwala ngawe babu wakhe kodwa ube wamletha lapha emhlabeni wamondla wamnakekela. Ngizwe kahle, I'm not saying there's something wrong with children. I'm just making an example ukuthi into mayisancane isakhula kenzeke ingabi na influence na impact empilweni yakho. Ubone ngazuthi yonke into isahamba kahle. Musaqala lo ugwayi, ubone ngazuthi hayi ngiright, anginasifo semaphaphu, anginalutho, anginacancer nani.
kodwa kube kubhalwe kahle ukuthi tobacco can kill, it causes cancer. It's not gonna kill you today, even tomorrow, even next week, even next month, even next year. But you will never know in 3 years, in 5 years, in 20 years. And la kuzobe sekubulala khona, kuzobe sekubulala ukuthi qede ngawe. Ake ulibele ukhwehlela. Uyolala nje umphansi noma ulala ungavuki. Caca ukuthi ubulawe lento kade kancane libele ithi kuwena. Yagcina yakhelene ibe nkulu. So kuthatha ukuthi izinto abantu baNkulunkulu sembuleleke, especially when it comes to izambulo esizitholayo ngezisebenzi eziningi zikaNkulunkulu nangamaphupho uNkulunkulu asibonisa wona ukuthi yonke into ekhona lapha emhlabeni enomoya thizeni behind, and lo moya uzile uzodlala, but uzobulala, uzoqeda, uzoshonkathela everything that exists njengamanje. Isinogcobo. If ungaholelwa nguNkulunkulu ukuthi ukusebenzise lokho, be careful. Pray about everything. And njengamanje umyalezo omkhulu ukuthi esihogweni imimoya lebe kade kubusa lapha emhlabeni iyadila nawe okangampela ngale kwethuna, iyadila nawe isiqhuba, because ubuyimbongolo vele lapha emhlabeni angithi usayiyona nangale, but ngale usuyimbongolo ke esithola isijeziso. Usuku territory yayo ke ngampela ke manje seniyabonana ke manje man to man. Yes, ubudrive we-Uber ubheke phambili uthi siswami uyakuphi, asho ukuthi ngiyeVerulam. Ubheke phambili ubheke uyashayela wena awumnakile umboni. Libele ubuka lento le GPS because awukwazi eVerulam angithi libele lithi turn left, turn right, go straight. You have reached your destination. Sima ufika lapha eVerulam vele bayishaya isikokela imoto. Bakushaye. Bathatha imoto, bakubulale, benze whatever abayithandayo. So imimoya le abantu abangafuni ukuthi if abantu abaningi bembulela betshelwa ngayo, bengafuni ukufuna nokuthola ulwazi ukuthi kahle yini lenkulu kangaka uNkulunkulu asixwayisa ngayo, yini lenkulu kangaka uNkulunkulu afuna ukusitshela, yini lenkulu kangaka uNkulunkulu afuna ukusiyala ngayo. Bengafuni ukwenza lokho, befuna ukuqhubeka behamba ngezinkaluko zabo, beqhubeka behamba ngokuthanda kwabo, beqhubeka behamba, then kuzothi mase kwenzeka ngalo kwethuna usubona ukuthi kahle lo tshwala kade ngiphuza kangaka, ngitshela ukuthi ngoba ngiphuze kanye ngangaba nalutho, then right impilo yami yaqhubeka nanani. Kanti lo butshwala nangale kwethuna uyokuphuza noma ungasathandi, uyokuphuza noma ungasafuni. Uzolushilo nje lo moya ukuthi phuza. Okade uphuza lapha emhlabeni, phuza. Awusekho kuno lapha, but ngala ukhona no. So asikhulekele ukwembuleleka abantu baNkulunkulu, ngoba ukholwa mayisho omunye umuntu into, khulekela uNkulunkulu ukuthi leya message leyana akhulume ngayo leya sisi, akhulume ngayo leya baba, akhulume ngayo leya bhuti, akhulume ngayo leya mfowethu, leya whoever isithunywa sikaNkulunkulu. Cela ungembulele Nkosi, cela ungikhanyisele simakade, cela ungikhanyisele ngazi ukuthi mina kumele ngiphile impilo kanjani, ngazi ukuthi mina kumele ngenze kuphi, ngazi ukuthi mina kumele ngenze kuphi. Khulekela ukuthi wambuleleke wena self, because one thing I know, yabo into uma utshele yona ngezindlebe zakho ungezwanga ngomunye umuntu, awudingi ukuthi uyifuna ukuyikholwa leyo nto because uzizwele wena mathupha. Unlike wezwe ngomunye umuntu mhlawumbe ngabe uthi ngeke, mhlawumbe uyithathele kuyena, mhlawumbe unamanga, mhlawumbe ushonele nale, hayi udlala ngathi lona, hayi bayikho leyo nto. Kanti if utshelwe wena izwi lifike kuwena ngqo, angeke uzunanaze, angeke uzilibele ubuza ukuthi hayibo mhlawumbe nje lina, uzokwazi because you are the one that is being told. Uzibonele wena ephushweni lakho, wobona lo moya ukwenzisa u1 no2 no3. That is why izithunywa eziningi if they've been shown ama-revelations, izambulo, izinto zangale kwena kwethuna ezweni lakamoya, akaphinde afane lowo muntu loyo. Abanye uthi noma sesixoxa isitori sakhe, umbone ukuthi eshintshe ngisho ebusweni,
umbone ukuthi uyakhala, umbone ukuthi akusekona. Why? Because le mpilo inzima abantu baNkulunkulu. Le mpilo yangale kwethuna ayimnandi. Kulabo abayiphilayo njengamanje akukuhle, bayakhala, basosizini, basebuhlungwini, badinga usizo, bafuna zonke lezi zinto, akumnandi kubona. Bona usangane nokwethuna usalibele ukuthi hayi bayikho lonto udlala ngathi senziwe ilima. Buza. Find more information, do more researches. Because kusuke kuyisitha nje kuphela. Even izithunywa zaNkulunkulu, they do confirm that. Ukuthi kusuke kuyisitha nje kuphela. Esisuke sikuhlebela sithi hayi unamanga lona yikho le nto la udlala ngawo buka nje ungamkholwa. Same as ubaba uNoah. Ehamba eshumayela ukuthi hayi bo akwakhiwe umkhumbi uyeza uzamxolo. I'm getting for sure and definitely ukuthi sithe sesibhizi sithi kubantu hayi bo sekuhamba unaphi lo kwamanzi, sekwayibona naphi lo imvula, kaze kube namvula futhi ayisoze unamanga, udlala ukuguga, udlala inkohliso, udlala ukulutheka, uluthwe imoya, useholwa imoya amadimoni, useholwa imoya ubumnyama, useholwa ukuthi nokuthi. Senzela ukuthi ungaze wamlalela, senzela ukuthi ungaze wathobeka, senzela ukuthi ungaze wamnikeza ngisho nelincinyane ithuba leli lokuthi akwazi ukuthi adlulise umyalezo. Bathi noma belizwa izwi, bathi noma bewezwa lawo mazwi, bathi noma bexwayise ngalendlela abaxwayiseka ngayo, kodwa ekugcineni kosuku gcina ngaphumelelanga ngenxa yobumnyama obufika kuqala njalo ngaso sonke isikhathi engqondweni zabantu. Bufika kuqala njalo ezimpilweni zabantu. Bufika kuqala njalo kumidlinzo yabo. Bufika kuqala njalo ezindlebeni zabo. Because isitha nje besihleli naso lapha emhlabeni, we are used to it vele. Safika kuqala lapha emhlabeni siyabusa, safika sa-create zonke izinto. And thina mase sifikela kuzona zonke izinto, isithe siyi-creatile. Hello. Sine authority negunya automatically. So singabantu kusemqoka ukuthi sihlale njalo sikhumbuzana ukuthi yonke into inesiqalo nesiphetho. Okufana nempilo yakho umuntu kaNkulunkulu. Yabona njengoba beka nje uBaba Solomon encwadini yaMshumayeli chapter 3 ukuthi konke kunesikhathi sakho. Njengoba wazalwa ungacelanga, awubonanga kwenzakalani, awubonanga ukuthi kwakutheni ngempela kuze kube khona umuntu ekuthiwa umina, umuntu ekuthiwa usibanibani, umuntu ekuthiwa umakhelwane, kwakutheni ngempela, kwenzakalani. Kodwa nakho namhlanje ukhona, nakho namhlanje uyaphila, nakho namhlanje uyaphefumula, nakho namhlanje uyavuka emsebenzini, nakho namhlanje uyavuka esikoleni, nakho namhlanje kwenzeka zonke lezi zinto ngempilo yakho. Awazanga. But ngokuthandwa izulu ungalazi kusasa lakho ukuthi lingaba njani ngokubheka izinto ozenzayo, ngokubheka impilo oyiphilayo. Engathi omunye ngoba sazanga ukuthi sazala kanjani, sazalelweni, ayikulungile noma singangazi ukuthi sizofela lapho, sizofela kuphi noma kuzonzakala ngempilo zethu. Hello. Ungakwazi lokho. Ungakwazi ukuthi if uphula noma ungayigcini, if ungazananga noNkulunkulu. Because uyasho njalo uKristu ukuthi uma ungazalanga obusha nempela usoze wabona ubuso wezulu. If ungazani nomfelo wethu uJesu Kristu, awusindisile, usafile. Because if uzalelwe esonweni, isono inkokhelo yaso yini? Ingukufa ngithi. So ngale nkathi uzalelwe esonweni, uzalelwe kuphi? Ekufeni. So if ungakakutholi ukuphulukiswa nokusindiswa ngokuthi wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, usafile. You are still dead. Uphila lapha emhlabeni. Usafile ngobani? Ngisho kuthiwa udutshulwe umuntu nje kamanje. Angeke uze uphile ngonaphakade. Usezoqhubeka ufe kuze kufike isikhathi lapho khona uphela nempela ngawe, kuze kufike isikhathi lapho khona uthola ukubhujiswa emphefumulweni. So usafile.
So ekumele sikwazi siqonde ukuthi the only way ungakwazi ukuthi uthole ukuphila ngayo elizibhayo kwamukela uJesu ngokuthi mase umamukelile iyona ndlela, iyona sindiso lolo. So uzokwazi ukuthi okay, njengoba mina ngingazani nje noJesu, shuthi isiphetho sami ngizofa nje kube kuphela. Njengoba mina ngingabhabhadisiwe, njengoba mina ngingaphulukisiwe, shuthi isiphetho sami nje uzophela kanjalo. So singasho ukuthi ngoba nakho savele sabakhona, savele sazala, shuthi yini kusasa lethu kuzoba cha. You can know your future and you definitely can prepare for it. Ngokuthi mase wazana noKristu wabhabhadiswa ebese uyafuna-ke funda indlela yokuthi mina kangidalelweni, mina kumele ngiphile kanjani, mina kuzokwenzakalani empilweni yami kusasa, mina ebese kugcina ukwenze lokho ngokusizwa nangokuthandwa izulu nangokuthandwa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Okubuhlungu kakhulu ukuthi isiphetho sethu singafika nanoma yinini. Ungafana noma yinini. Ungalala ungavuki. Ungakhwehlela kanti ukhwehlela sokugcina isikhwehlela. Ungashayiswa imoto uthi uyawela uwele ubone kahle ukuthi hayi bakunamoto but vele iqhamuke ngespeed esikhulu kakhulu. Ungaginqika leyo moto. Kungenzeka noma yini, noma yini, noma inini, noma kanjani, noma ingayiphi indlela. Yikho simdinga nsuku zonke uJehova umdali wezomhlaba. Yikho simdinga mihla yonke yokuphila kwethu. Sidinga ukubuyisana naye njalo. Sidinga ukwenza intando yakhe njalo. Sidinga ukukhuleka njalo. Sidinga ukuzibuza ukuthi Nkosi ngisahamba ngakho yini mina? Nkosi ngisaphila impilo obukade ungihlelele yona yini, ungabele yona yini ukuthi ngizoyiphila lapha emhlabeni wakho Jehova, ngoba umhlaba kaJehova lo nokugcwala kwawo. Izwi nabo bonke abakhile wona ungokaJehova. So kubalekile ukuthi sihlale njalo silindile ngoba ubusuku nesikhathi asilwazi. And njengoba ungacelanga ukuzalwa nokufa kwakho ngeke uzokucela unless if uyibulala ke. If uzikhuleka uzilengisa or uphuza lawo maphilisi or uzigwaza or iphose ebridgini or noma ingayiphi indlela abantu abayibulala ngayo, uyidrown uzenze whatever, uzobe uzicelela wena. But nalapho kusuke sawumoya thizeni okholelayo, kusuke ngawona umphefumulo wakho, because umphefumulo deep within, umphefumulo wethu iyalangazelela, ilangazelela uNkulunkulu, ilangazelela ukuthula, ilangazelela iqiniso, ilangazelela injabulo, ilangazelela ukuphila okuphakade. But if singakwenzi lokho, ingane nkathi imphefumulo ezithunja ke bese imizimba iholela ihole umoya engafanelekile, yobubi, yobumnyama, egcina ngelinye ilanga ifake kwalasha. So njengoba ungacelanga ukuzala, ngeke uzucele nokufa, kuzofika kodwa. Ngeke uzucele nokugula, kuzofika kodwa. And ukufa kufika ngokuphazima kweso, kufika ngendlela eyethusayo. Kunjalo nje akujwayeleki. Yazi ukuthi empilweni umuntu uyakaze athathe isinyathelo ngento ethile uma sekwenzeke okuthile. Ikhane bona ke manje ukuthi sekumele azile ukudla, kade ayitshela ukuthi zila ukudla ngoba kunento embi ezokwenzeka empilweni yakho. Abona ukuthi ngakenzeki ngizile ukudla ukuze kube njani. Sithi mase zimnethe sezimshaya, uzobuye sekukhasa ngamadolo. Bese zila uzobe sekufuna la. Yeka ukuthi, yeka ukuphuza, yeka ukudla okunamafutha, yeka ukudla okunosawoti, yeka ukudla zonke lezi zinto ezingekho right. Ngoba ngikudlile kwangenzeka lutho, ngiqhubekele nakona ngakusasa. Ngoba ngiphuzile kwangaba nalutho, qhubeke nakona ngalela langa.
up until yes. Fana noma uzogula hlasimpe ushaya ikhanda elincane ngenxa yokuthi usayenza umsebenzi wakho sa-right unganaki ukuthi it's fine. Kepha uma sekuphatha mhlasimpe iviki lonke isikhathi eside ungasakwazi ngisho ukwenzani ila uqala phansi uphaphama uthi hayibo nakho ngifa nali ikhanda bo naku ukuthi nokuthi uthi ayingeke kumele ngenze something. Why? Because usuyabona ukuthi ngiyalimala lana futhi ngiyafa. Lokho okungenza ngicaciseleke ngokugcwele manje ngesizathu sokuthi isitha sisebenzisa izimo ukuwisa abaningi. That is why abantu abaningi begcina beyizangoma. Asatshise umuntu ukuthi uzofa, yabo? Yabo nje ubugula kanje. Yabona nje ubulawa ingane zakho sesobulala wena. Yabo nje ubulibele seyingozi zemoto usuzofa ulandela enye ingozi yemoto uzongena kuyona usuzofa. When it uses circumstances to do something. So if you understand about uNkulunkulu ukuthi ukwenzeka kwento thizeni kuyavula ingqondo. Kuyavula ukuhlakanipha. Yabo mase kuthiwa emhlabeni nje kamanje kuya mhlawumbe umhlaba wonke uvele ushunqa. Kungabavulela abantu ingqondo ukuthi hayibo. Hey sisemhlabeni obhubhayo. Hlasimpe because ingqondo zivuleka mase kwenzeke something zothi over exceptional, tragic, into enkulu ebingacabangekanga. Mase kwenzeka yona abantu baqale manje bahlanganisa hayibo yazi ngempela. That is when nangalendlela siqala ke imvula sithi co ngemhla woNoah aqala ke zambuleleka ke manje ingqondo zavuleka kubantu ingqondo uthi hayibo lela khehla liqinisile na imvula isinetha. But it's unfortunate ukuthi bathi sebethi Noah sivulele safa uzamcolo isikhiye gone. Isikhiye uNkulunkulu lahliyane. So thina abantu sifuna kuze kwenzakaleni ukuze sikwazi ukuthi sibuyele sazi ukuthi umbuso wezulu ususondele. Ngoba mase fika uKristu esevela ngamafu wonke amehlo esembona. Uzobe singasekho ibuyele emuva, uzobe singasekho ijika, uzobe singasekho ithuba ileli bantu baNkulunkulu. Isikhathi ilesi. Asikhulekele ukuthi noma izintshumayelo zishunyela kangaka, zidlulisa kangaka. Khulekele ukuthi uambuleleke wena self. Khona uzokwazi ukuthi uunderstand ukuthi ayibo lento iqiniso kangakanani. Khona uzokwazi ukuzisiza nawe uqobo uthola ukuphulukisa ngelinye ilanga. Ngoba ungembulelekile yonke into uzohlezi uyithatha sakudlala, yonke into uzoyihlezi uyithatha sahlaya, yonke into uzoyihlezi uyithatha njengento engekho kanti ikhona iliqiniso ikakhulukazi into ephethe impilo yakho. Phethe umphefumulo wakho. Phethe uqobo lakho. It is the truth. Abesethu uKristu uncwadi kaJohn 8:32 iqiniso niyakulazi iqiniso lakuNkhulula iqiniso ubani iqiniso uJesu Kristu. Uyena kuphela ukusikhulula. Ngokuthi asikhumbuzise amaqiniso wonke seswalibele seswashaya indiva. Asikhumbuzise konke ukuthi ayibo njalo umthetho weshumi uthi ungebi. Usukhohliwe usuyayintshotshela nje wena emsebenzini usuyayintshotshela nje utshotshela abangani bakho utshotshela umndeni wakho utshotshela zonke izinto. Akukhumbuza iqiniso ukuthi hayibo ungaphingisi usujwayele ukuthi vele ngihlukene naloyo yawo okay. Usukujwayele usuyayiphila nje leyo mpilo leyo nanoma kungeyona ingekho right. So qiniso kuphela elunguKristu ongasiphulukisa. Khumbula ukuthi isitha samenza noJob. Sasebenzisa isimo circumstance ukuthi hayibo zafa zonke izimvu. Hayibo zafa zonke izingane. If kwakufika mhlawumbe umuntu ethi izingane zakho yazi zizofa. Zife zonke one day. Kufe zonke izimvu zakho in one day. Kufe zonke inkomo zakho in one day. Mhlawumbe uJokwezi uthi ayikhohlwale ayikho nje leyo nto. But ngezimo ezenzeka ovuleka amehlo uJob same time wathi hayibo kwenzakalani. Ubuyela kuJehova same time. Esegule senako konke.
So mhlawumbe nathi sidinga ukuthi kwenzeke something ukuze sikhole. But isandla saNkulunkulu kuphela esaziyo ukuthi kuzokwenzeka ini kusibani nini kanjani. Uyena kuphela uNkulunkulu ukwazi ukudedela lelo thuba. Uyena kuphela uNkulunkulu ukwazi ukudedela leso sikhathi. Uyena uNkulunkulu ukwazi ukungivulela lokho. Angeke simkhethele uNkulunkulu ukuthi nami ngifuna ukubona. Uthe uphuphe ungiphuphile nami ngifuna ukubona. Uma ngaphuphi wale uNkulunkulu bekhuluma nawe through izwi, through iBhayibheli ngoba ukholwanga. Wasededela lo munye ukuthi aphuphe because yena ukholela amaphupho bese kutshela iqiniso uphinde futhi awulalele uphinde futhi awulifuni. Oh my. So isithe savele samdedela inkemba sadedela inkemba kwavela kwacaca konke kumehlo wonke ukuthi ayi ngisekuthenini izangoma zishawa ngezinto ngezenzo ngezimo ukuze zivume idlozi ngoba umuntu uma esatshelwa kahle uyakwazi ukuziba agcine futhi engayenzanga leyo nto. But futshelwa swalalela awufuthi awutshelwa umuntu uyazibonela. Yacaca lento ngiyibuka ngeso lokuthi yazi abantu baNkulunkulu abaningi bayazi. Abaningi yazi uma bengazibona abaningi uma bengazibonela bona mathupha ukuthi kwenzakala nesiqoqweni kwenzakala ngale kwethuna. Yachazela akekho ongalibele edlala lapha emhlabeni. Akekho ongaqhubeka aphuze esebonile lapha esiqoqweni ukuthi hayibo baphuziswa kanje ngenkani. Akekho ongaqhubeka abheme esebona ukuthi babhenyiswa ngenkani. Akekho ongaqhubeka aphinga, akekho ongaqhubeka athande izinto, akekho ongaqhubeka athande ibhola ngaphezulu esebonile ukuthi kukhahlela amakhanda abantu lapha esiqoqweni. Akekho ongaqhubeka athande umabona kude esebonile ukuthi kumabona kude kanti kuspread ama spirits afika ngigcolisa izingane zami ngigcolisa umndeni wami angenze ngamfuna uJehova ngilangazelela lento. Ngokwambuleleka ngokuzibonela ukuthi kade kwenzeka kanje kade ngihlukumezeka kanje kade bahlukunyezwa kanje kade befaka oma makeup imoya esifuna ukuyithathela lezi zinto zayo ingashanga impama ingakwenza nanoma yini. Kade ugcobela iruji ngagabhula ngisho umlomo ukhipha umlomo kushaya ngomese kushaya ngobhushi phinde futhi kumele uzobuyela emuva njengamathambo kwaHezekiya ukuthi mathambo hlanganani. Ufaka amaringi agcwale la imoya izoqoba iqobe imino iphume imino iphinde ibuyele iphume imino iphinde ibuyele ipheni uyizwa. So namhlanje ngifisa nje sicela ukulula kakhulu ukuthi asiceleni uNkulunkulu asembulele imfihlakalo yasezulwini. Khona sizozibona lezi zinto. Sazi ukuthi kukhulu okungaphambili. Kufana noma umuntu eshayela uma ehamba endaweni enenkungu kuba nzima ukuthi afinyele lapho yakhona because inkungu ilibele imvimba. Ilibele yenza ukuthi angaboni kahle. But if inkungu isingasekho uyahamba aze afike lapho yakhona. Wena khulekela ukuthi kusukele inkungu le ebekiwe ubumnyama emehlweni akho ebekiwe inkohliso owazalelwa kuyona. And okunye ukuthi abantu abaningi abafuni izinto ukuzibheka kude. Ubuke le ufuna ubuka nje la. Ufuna ubuka lo kuseduze. Ila khona ingozi ke bese iyadaleka khona. But kumele ubuke la, ubukela lapha, ubukela, ubukela lapha, ubukela, ubukela lapha. Ubuka impilo ephilayo ukuthi ngizofinyelela lapha. Ubuka impilo ephilayo ukuthi ngifinyelela lapha. Because if ubuka impilo ephilayo kuphela into ezohlezi unendaba nayo ukuthi okay ngidlile, ngilele, ngisuthi, ngiyasebenza ngikuthi nokuthi. But if uzikhumbuza njalo ukuthi kombe ngiphokophelephi, kombe ngikhandlekela ini, kombe ngilangazelela ini, uzokwazi ukuthi angimele ngibuke la kuphela, kumele ngibuke nalapha. So masikhulekele kwambuleleka abantu baNkulunkulu. Izambulo kwambuleleka izinto ezingakenzeki ezisakude. Kwambuleleka izinto esazothatha iminyaka, ungambuleleka into engathatha 20 years from now. uNkulunkulu kuphela wazi ukuthi ufuna ukusifezela ini ngasiphi isikhathi ngaliphi ithuba. Ungambuleleka into ezokwenzeka 5 years from now. Ungambuleleka into ezokwenzeka kusasa lokusayo. Ungambuleleka into nanoma yini.
So wena khulekela ukuthi ukhanyiseleke eqinisweni lonke likaNkulunkulu khona uzosizakala nawe ngempilo yakho. Yes kona it's not easy kujulile, but kulala kuwena ukuthi yini oyilangazelelayo, yini oyidingayo, yini oyifisayo ngaso sonke isikhathi, futhi uzoyithola ngoba uNkulunkulu akabambeli muntu lutho. If you want to be a dreamer of dreams, ungawaphupha amaphupho, udinga ukuthi uyihlambulule nje phela, cleanse your body, uzi-cleanse spiritually, uzi-cleanse ngaso sonke isikhathi, bese uNkulunkulu uyafinyelela kuwena. Remember encwadini ya-Exodus lapho khona u-Israyeli uthi sifuna ukumbona thina lo Nkulunkulu. Why wena mose lobe sitshela ngoNkulunkulu sifuna ukumbona nathi, athina uNkulunkulu zihlambulule in 3 days. Ningangeni komkenu, ningenzi izinto ezingathinti lutho ungcwelile, nizihlambulule just for 3 days, bese-ke nizokwazi ukuthi ningibone because uNkulunkulu ungcwele. Hlambulule iy'mpahla zenu, nivume izono zenu, nisondele uNkulunkulu, bese uyambona-ke. So ufuna ukwambuleleka, qaphela izinto ezidlayo, ungadli izinto ezingcolile like ingulube. Qaphela ukuthi uyageza yini umzimba wakho every day. Mawubuya emsebenzini uyabuya uyazihlambulula, uhlambulule izimpahla ozigqokile, ungalali nento oyigqokile. Only if u-serious kodwa ngokuthi wambuleleke, uvume izono zakho. Because singalwe sikhohlisana sishonisana le nale. Akekho umuntu ongasazi isono ukuthi yinto enjani. Akekho umuntu ongazi imiyalelo eyishumi ukuthi lo mawubreakiwe kahle kahle kukanjani kukanje. Imiyalelo eyishumi masibreak kuyisono lokho. Maseba isono leso. Masiphinga isono. Masifakaza amangoma akhelwane bethu isono. Masikhohlisana zonke izinto ezigcina isikhathi esiningi zicunula noma ziphatha kabi abanye abantu, zigcina ziyisono. So masikhulekele ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlale bukhona uNkulunkulu, sambuleleke khona sizokwazi okuthandekayo enkosini, khona sizozisiza thina ngoba kuningi abantu baNkulunkulu, kulukhuni, kunzima. Amadimoni agcwele, amadimoni ayabusa, amadimoni ayazenzela, amadimoni athukululiwe, akhishiwe, athe chithisa esuka esihogweni, esuka kwalasha, esuka emkhathini, esuka zonke indawo. Demona bathaka, imagine combination and basebenzisana. Amadimoni, abathakathi, ama-wizard, ama-satanist, occultism. Ha! Bese uyitshela ukuthi wena muntu kaNkulunkulu safe, mawalala ungathandazanga. Uyitshela ukuthi uphephile, mawadla ukudla ungakubekanga isandla ukukhulekela kuqala. Uyitshela ukuthi yonke into ihamba kahle, uzovela ungene nje emotweni uyidrive, uyitshela ukuthi uzofika phambili ungakhulekanga kuqala. Cela ukukhumbuza awuphephile. Cela ukukhumbuza kungenzeka noma yini. So engithanda sikhanyiselane ngakho kakhulu abantu baNkulunkulu ukuthi ngempela ngaphandle kaNkulunkulu singenze lutho. Yazi nanamuhla ngeke ngajula ngabuka ukuthi kahle kahle yazi singabantu ukube sithi masibhabhadiswa uthi qeda ubhabhadiswa qede lapho ucela enkosini, Nkosi yeke ngcono ngithathe ungaze ngone, especially for labantu ababuthakathaka, abantu aba-weak, abantu ngizothi abayindalo yalapha indalo yomhlabathi, abasathanda zonke izinto ezikhona emhlabeni. Bonke into abayibonayo bayifuna, yonke into abayibonayo bayilangazela, yonke into abayibonayo athi ngcono ngithathe. Because ukukhandlekela kwethu sikhandlekela umbuso wezulu angithi umhlaba omusha, not lo usungcolile vele, sekuphelile ngawo, sekulinde nje usuku la uNkulunkulu esezothi Christ shona khona emhlabeni wenze njalo boy. So sekonakele vele ngawo. So forever obuthakathaka. Yena umsebenzi wakho ukuthi mefika kulomhlaba lo. Sorry, methola ukuphulukisa kulomhlaba. Avela ahlale asheshe yolinda ngale kwethuna, elinda umhlaba omusha. Because either way usengcupheni yokuthi ngeke ubonke ama-adore noma zonke izinto azifisayo nezifunayo, ama-desires nanani, bese ngawa awelele zona zonke lezi zinto ezikhona emhlabeni, because umhlaba has got a lot to give, has got a lot to provide.
He's got a lot to supply for kulabo abakwi-demand, to for whoever is in demand. Sorry. Yes. So nje engifisa siqonde kakhulu and nganginokujulela kakhulu lokho ukuthi shothi akuvele kwenzeke kanjalo unless if usebenzisa kaNkulunkulu. Wena ke onamandla awuphiwa uNkulunkulu ukuthi uqinise nabaseza. Because if usihlengiwe wabhabhadisa awubusabalela amacala usuke usufana njengomntwana omncane. Impilo yakho iba yintsha yonke ngoba vele size sigezisiswe sihlanjululwe ukuthi sibone umbuso wezulu nomhlaba omusha, ukuthi sibuse kanye noKristu. Ngobani? Kusizani ufuna ukuhlala kulo onje? Kusizani ufuna ukubusa kulo onje? Uthi uyabusa kanti ubusa obumnyama nje kuphela. Uthi uyabusa kanti ubusa isitha nje kuphela. Kanti udayise ngomphefumulo wakho. Kanti uma umphefumulo wakho uhlengekile usheshe uyoba ready, usheshe uyohlala lapho ulinde. Ungazokalahlwa ngelinye ilanga. Because impilo ayipheleli lapha. Kunezwe lakamoya elikhona lapho bonke abantu asebadlula bekulu. Kuya ngokuthi uphila yiphi impilo, ubuwenza kuphi. Usalapha emhlabeni ukuze kucace ukuthi uzophila yiphi futhi impilo ngalena kwethuna. Ngoba kahle kahle nangalena ethuna usaqhubeka nayo lempilo kade uyiphila lapha, especially if uzolahla khona lapha emhlabeni. Let's say ubuthanda kakhulu umsebenzi wakho, ungudokotela. Bese uyalahla ngale kuthiwa buyela lapha emhlabeni. Inhliziyo yakho isasebudokotela, inhliziyo yakho isasesibhedlela. Usuyonesa abantu uyispoki, usuyolapha abantu uyispoki to office la ka Dr. Zondo. Angena. Thu Dr. Zondo ukhona uphakathi, kodwa kuthiwa washona 5 years ago. Njengokuthi umndeni ulibele umncenga ke manje, hawu Nkosi yami usufile phela, hawu hamba uphumula, thola ukuphulukisa nani. Ngobani akafuni inhliziyo yakhe ilukhuni, usabambelela emsebenzini wakho ufuna ngenkani, ufuna ukuqhubeka nawo ngenkani. Noma sengale ukuthi akafuni ukwamukela ukuthi angisekho ke manje. Sekuphelile ke ngami manje. Sengifile ke manje. Angisenaso isabelo kulomhlaba njengamanje. But kwenye dimension. Sengikwelinye izwe. Angakwamukeli lokho. So le impilo kade iphila lapha emhlabeni qhubeka nana lapha. Sorry, impilo kade iphila ngale la emhlabeni qhubeka nana ngale kwethuna. I've seen in a revelation they were like this lady why busy esebenza is it catering nangale nokwethuna esho exoxethe namanje ngiyapheka ephekile kwambhoda amakhulu busy uyapheka ethi hey ngiphekela abantu kuyena una excitement ukuthi busy uyapheka but uphekela bani ozodla ukudla because uyisipoko manje. Kakho-ke abantu baNkulunkulu, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, ngoba ukufa kusondele kakhulu. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe, nithole ukuphilukisa nokuphila okuphakade. Kukuwena kodwa. So vele kukhulekele ukuthi wambuleleke so that uzokwazi zonke izinto ukuthi zikhona ngempela, baqinisile abadlali mabethi isikoko sikhona. Khuleke kwambuleleka khona uzokwazi ukuqonda ukuthi yazi baqinisile mabethi kuyabhujwa ngale kwethuna, mabethi kuyakhala ngale kwethuna, mabethi kunenkinga ngale kwethuna, mabethi kunobuhlungu ngale kwethuna. Zinxusele enkosini ukuthi uzibonele wena ke khona uzokholwa. Kufana neclass lapha mazofika eclassini life dlulisa imiyalezo dlulisa ukuthi hawu udlala ngathi tshela into eyodwa eclass lapha. Hambani uyibuzela nina ke. Hambani nombuzo uthisha ukuthi ushilo ngempela yini. Usisomdala ushiyo nomyalezo ukuthi akutshela laba abancane ukuthi uma besikoleni abogezitsha benze ukuthi nokuthi bathi hayi ke wena sisudlala ngathi. Thatha ucingo.
asimbuzeni kuma usushilo ngempela yini. And my phone la kru ma angithi uthe usibani bana kenze 1 2 3 athi ngisho njalo yini uyagoloza yini. The only way singaxhumana nayo ngefoni thina ukuxhumana kwethu noNkulunkulu it's through umkhuleko. Zibuzele enkosini ngomkhuleko uthi ushilo yini Nkosi? Isikhoko sikhona yini baba? Ukufa kuyafiwa yini baba? Baqinisile yini mabethi kunezinto ezikanje ngale kwethuna? Cela ungembulele nami. Ngitshela ukuthi iyadlala la. Ngitshela isikisini samahleze. Asikho isikhathi sokudlala. Abekho abantu abangasebenza kangaka izisebenzi kaNkulunkulu zisebenzele ukuthi just it's unfortunate ukuthi nezobumnyama izisebenzi zikhona zigcwele ziyanda njalo. But into edingakalayo ukuthi wena khulekela futhi ukwembuleleke ukuthi ukwazi ukwehlukanisa ukuthi lesi sisebenzi kaNkulunkulu lesi sisebenzi sobumnyama. Ngaleyo ndlela masiwehlukanisile sokwazi ukuqonda konke lokho uzokwazi ukuthi kumele uthathe yiphi indlela. Uzolandela muphi? Lo wesikaNkulunkulu isebenzi noma lesobumnyama ngoba lesobumnyama in as much as ethi siyakholwa but ukukholwa kusenhlizweni hayi ungcono kululana khona. But lesikaNkulunkulu uzokutshela kahle ukuthi ukukholwa kukho enhlizweni kula kwezenzo. Sorry, not kwimali. Kwezenzo ekwenzeni kwakho. Ezinyethelweni zakho, kwinyathuko yakho, ekuhambeni kwakho konke. Ukukholwa kula eindebeni zakho ngezinto ezikhulumayo ukuthi ukhuluma inkohliso, ukhuluma iqiniso, ukhuluma ini. Ukukholwa kuwe. Ukukholwa kuphila kwakho. So sizothini ke? Sihlale sonke ukuze kuvame umusa. Qhana kanye. Nina nafa amaqondo nesona. Ningabuye nihlale kanjani kusona? Ngoba isona siwukufa nokubhujiswa. But ukuphila sikuthola ngoyedwa kuphela. uJesu Kristu osithanda sibekelayo. Kasi nje benani ngibusise kakhulu ngiyacela. Umuntu ngamunye akhulekele ukuthi ambuleleke. Zibuzele wena enkosini. Ukuthi ushilo yini baba? Ushilo yini Nkosi? Hleze wazi futhi ukuthi uNkulunkulu mase kuphendula ngiyeza kuphendula ngendlela yakho. Ngiyaza kuphendula ukuthi ulindele ukuthi akuphendule ngephupho. Cha, mhlawumbe uzokuphendula ngesithunywa ubone leyo video leyo kumele ulalele yena lo sisi noma leyo bhuti noma leyo baba ushumayela lo myalezo. Ngiyaza kuphendula mhlawumbe isibonakaliso wena cha. Because ngeke uzounderstand mhlawumbe uzosikhohlwa. Ngiyaza kuphendula wena uzokuphendula ngendlela ozoqonda ngayo wena ngelevel okuyona. Because uJehova umdali uzinomhlaba uNkulunkulu uyakhuluma. Ukhuluma ngazo zonke izindlela. But uyakafune wena ukuthi ulalela kangcono kanjani. Ulalela kangcono mhlawumbe moyibuka into efonini. Ulalela kangcono mhlawumbe moyifunda phansi into. Ulalela kangcono mhlawumbe molalela ngendlebe zakho. Ulalela ngayiphi indlela kangcono. Because sonke senza ngendlela engafana ngithi. Ngendlela ezahlukene. Naseklasini uthisha fundisa. But ukuze omunye understand. Omunye ngamuzwa uthisha safundisa ayibambe yonke lento ayokhipha njengoba injalo kweexam. But omunye udinga ukuthi mase emlaleli uthisha hamba uqala qobo lapha abhale phansi qala ijulele lento. Bese ihlakaza ngendlela yakhe. We can understand. So zifune wena ukuthi ngubani. Zithole wena ukuthi udaleleni. Thola kabanzi ngempilo yakho. Thola kabanzi ngoqobo lwakho. Sondele kumdali uzinomhlaba uNkulunkulu. Wenze intando yakho uphile ubungcwele. Khona uzoqonda ezintweni zonke uzo-understand ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Kwenzakalani ngempilo yakho. Kuzokwenzakalani futhi kusasa. Kasi nje benani ngibusisa kakhulu ezinye inkundla zokuxhumana ekhona TikTok uLihlithemba kube Facebook uLihlithemba Mzobe lapho khona ama video short 10-minute clips and mesikuba khona nembhalo for people abasebenzisa abo free mode and then kube khona no Instagram uLihlithemba Wendy with IE mzobe@gmail.com kwesibinani ngibusise kakhulu manje uzophakade. Amen. Ngingakhohlwa ukudlulisela nakwabanye bathole ukuphulukisa Nkosi nje benani insize inqinise
inisibekele masikhulekele ukwambuleleka, masikhulekele ukuqonda, masikhulekele ukwenza intando kaNkulunkulu khona zizosisiza thina ngoba umbuso wezulu ususondele, ukufa usondele kakhulu.